Indigenous knowledge systems is our heritage, pride, and philosophy. We cascaded it downwards to future generations by the word of mouth. White people stole it from us. Nonetheless, let's do a damage control. How do you reduce the oil on your face? You reduce it by using oil. This resonates with an isiZulu idiom that reads as follows: Iva likhishwa ngelinye iva. This is what you do. You wash your face, then you smear it with oil. It may be olive oil or any body oil like your tissue oil. Sanibonani balingane mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa uju lwezinkondlo obhalwe ngu-N.A. Mahaye no-Z.E. Sithole. Sizokwenza inkondlo osihloko sayo sithi Izingxabo Zomnyezane. Ifundeka ngalolu hlobo. Ibinza lokuqala Ngilangazelel ukudepha-kwelenjulo kotatalambu bezingxabo zomnyezane. Lapho ukujula kwenjulo kuyingcebo yomhlaba nezulu. Lapho kuphelela konke kwempilo kuyisiyalu somthombo ompompoza ingunaphakade. Ibinza lesibili. Ngilubalubela ukugxila-kwelenjulo. Ngizinze ekujuleni kwenkululeko yomphefumulo. Ngizinze ekuthuleni ngijabule unomphela. Ngifunda ukudonsa amanzi ezinkalweni. Ngikhephuzela uhlaza ubusika nehlobo. Ngizwe imvunga yemvelo ivungama. Ingoma kaqina dolo nethembelizayo. Ibinza lesithathu. Ngilangazelela ukudepha okujulile kulezo zimpande zemingamanzi ngicule. Ngivunulis ubuchopho ngohlaza lwamaqabunga ayonginqwambisa okweqhawe. Kuleyo mithombo yeziziba ngingaphinde ngome. Ngigiye ngiqephuze ngosiba lwakangqondonkulu. Ngiqotha uphoko nokhothe lwendlela. Nabazukulu badle kuchitheke inyongo. Bafinye ngendololwane bethabile. Iyaphela lapha inkondlo yethu. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Isihloko salenkondlo sifundeka ngalolu hlobo. Izingxabo zomnyezane. Imbongi ikhethe igama elithi izingxabo ukugqamisa isifenqo esiyisingathekiso. Imbongi ingathekisa okuthile ikubiza ngezingxabo. Izingxabo izimpande. Sonke siyazazi izimpande. Ziyisimila esimila ngaphansi kwenhlabathi. Angeke nje uthi ubheka isihlahla uthi nazi impande zakhona. Azibonakali. Nanoma kunjalo zibalulekile. Ngaphandle kwezimpande isihlahla ngeke sakwazi ukuphila. Yizona ezimunya wonke umsoco okhona emhlabathini, ezimunya amanzi ukuze isihlahla sikwazi ukuthola impilo. Ake siboneke. Ingabe imbongi ingathekisa ini uma isebenzisa igama elithi izingxabo? Mhlawumbe impendulo yethu sizoyithola egameni lesibili. Igama lesibili lithi Zomnyezane. Leli gama imbongi ilikhethe ngoba lingumabizwafane. Imbongi ayikhulumi ngomnyezane isihlahla esimila maduzane noma phakathi nomfula esiluhlaza ubusika nehlobo. La imbongi ikhuluma ngeziqu zemfundo ephakeme.
imbongi manje ingathekisa imfundo, ibiza imfundo ngezingxabo ngoba imfundo iyona eyenza ukuba umuntu azuze iziqu. Okwesibili, imbongi ingathekisa imfundo ngezingxabo ngoba imfundo ayibonakali. Angeke nje wabona umuntu manje umthinte uthi nayi-ke manje ingxenye yemfundo isezinyaweni zakhe, isekhanda lakhe, isesifubeni sakhe. Angeke wenze njalo. Nanoma kunjalo imfundo ingabonakali, imfundo ibalulekile. Ibinza lokuqala, umugqa wokuqala. Ngilangazelel ukudepha-kwelenjulo. Imbongi ikhethe igama elithi ngilangazelela ukugqamisa isifiso enaso. Siyini isifiso? Siyilokho okuthandwa inhliziyo yomuntu. Ingabe imbongi ithanda ukwenzenjani? Ithi ithanda ukudepha. Ukudepha ukujula. Ukujula sisuke sikhuluma ngokuthi lo muntu udinga ukuya emathunjini omhlaba, lapho kushona khona. Ngaleli gama elithi ukudepha, kuyacaca ukuthi imbongi ifuna ukufunda, ijule ngokwemfundo. Kwazise imbongi isebenzise igama lesithathu elithi kwelenjulo elitholakala kulo mugqa. Angithi phela leli gama elithi kwelenjulo imbongi ilisusela egameni elithi injula elichaza ubude bokushona phansi emathunjini omhlaba. Lo mugqa wokuqala wonkana ugqamisa ugcizelele isifiso sembongi sokuthi ifunde igogode. Umugqa wesibili, kotatalambu bezingxabo Zomnyezane. Imbongi ikhethelele igama elithi kotatalambu. Utatalambu isiziba eshonayo. Nalapha futhi imbongi ikhethelele igama ukugqamisa isingathekiso. Imbongi ingathekisa isikhungo semfundo ephakeme. Isibiza ngesiziba esishonayo, isibiza ngotatalambu. Kulo lolu tatalambu imbongi ekhuluma ngalo kutholakala ini? Kutholakala izingxabo okuyimfundo. Ezani lezo ngxabo lezo? Ezomnyezane. Okuchaza ukuthi kutholakala izimpande ezenza ukuba umuntu azuze iziqu zemfundo ephakeme. Umugqa wesithathu, lapho kujula kwenjulo. Imbongi ikhethe igama eliyisabizwana sokukhomba elithi lapha, ukuchaza indawo, ukuchaza lolo tatalambu, ukuchaza leso sikhungo semfundo ephakeme. Uma siqhubeka sifunda lo mugqa wesithathu, siyabona ukuthi kuleyo ndawo kutholakala ukujula kwenjulo, okuchaza ukuthi kuleyo ndawo kutholakala ulwazi olunzulu. Umugqa wesine, kuyingcebo yomhlaba nezulu. Imbongi ikhethe igama elithi kuyingcebo ukugqamisa isimo sokungesweli, ukugqamisa ulwazi oluningi. Ngalo mugqa imbongi igqamisa ukuthi imfundo iyinzuzo la kulo mhlaba esihamba kuwo naphezulu emafini esibhakabhakeni imbala. Umugqa wesihlanu, lapho kuphelela konke kwempilo. Umugqa wesithupha, kuyisiyalo somthombo ompompoza. Le migqa yomibili ngizoyichaza kanye kanye. Umugqa wesihlanu ugqamisa ukuthi imfundo yilapho impilo yomuntu igcina khona. Umugqa wesithupha ugqamisa ukuthi imfundo iyisiqalo sempilo yomuntu ngoba imbongi ikhethe igama elithi
kuyisiyalu. Isiyalu yindawo lapha umfula usuka khona. Ngakho-ke ngoba vele imfundo ingathekisiwe, kwathiwa iyizingxabo, kwathiwa ingutatalambu okuyisiziba esijulile, kwathiwa yilapha, kwathiwa iyisiyalu. Lokho-ke kuchaza ukuthi imfundo ingumsuka noma umnyombo wempilo yomuntu. Le migqa yomibili, owesihlanu nowesithupha, igqamisa ukubaluleka kwemfundo. Umugqa wesikhombisa, ingunaphakade. Ligama elithi ingunaphakade ligqamisa into engapheliyo. Leli gama linomqondo ofana negama elithi unomphela. Sesiyabona ukuthi lesi siyalo esiyimfundo, esiwukuqala kwempilo, esiwukuphela kwempilo, sigeleza njalo nje. Masithi njalo nje, sisho ukuthi yinto leyo engenamkhawulo, ongeke ukuthi iqale manje, ongeke ukuthi iyogcina kusasa. Ake sifinqe sigoqe ibinza lokuqala. Imbongi ithi inothando lwento ethile. Ngoba lento isenhliziyweni yayo, imbongi iyayifisa ukuthi iyizuze, futhi iyizuze ngobuningi. Lento imbongi enothando lwayo, efuna ukuba iyizuze, iyimfundo. Ithi imbongi ifuna ukuya ekujuleni komhlaba ukuze iyotapa leyo mfundo leyo. Ithi imbongi lemfundo iseqophelweni eliphezulu ngoba uma ngabe usuyizuzile uba neziqu zemfundo ephakeme okuwumnyezane. Imbongi ingathekisa imfundo ibiza ngezingxabo. Kungani? Yingoba izingxabo okuyizimpande azibonakali, zihlala ngaphansi kwenhlabathi. Thina nje sibona isiqu sesihlahla kanye namagxolo azo, kumbe amacembe nezithelo. Kodwa impilo yaleso sihlahla ingaphansi kwenhlabathi. Lokho okuchaza ukuthi impilo yomuntu iyimfundo, imfundo iyisisekelo, kodwa ibe ingabonakali. Imbongi yase iyathasisela ngokusebenzisa amanye amagama angathekisayo ukugqamisa lokhu. Yathi imfundo yingcebo yaphansi emhlabeni naphezulu ezulwini esibhakabhakeni. Yathi imfundo iwukuphelela kwempilo, kanti iyisiqalo sempilo. Kwazise ibese ingathekisa imfundo ngesiyalo. Imbongi ithi imfundo yinto engenamkhawulo, engapheli, iyingunaphakade. Uma unayo usuke uzuze into oyoba nayo unomphela. Ibinza lesibili, ngilubalubela ukugxila-kwelenjulo. Lona ngumugqa wesishiyagalombili. Leli gama elithi ngilubalubela lifana negama elithi ngilangazelela, okuchaza ukuthi la imbongi isasebenzise lona igama elithi ngifisa. Imbongi yakhetha igama elithi ukugxila. Angithi ukugxila ukuhlala phansi kahle, ukuhlala uzinze. Imbongi la ilangazelela, ifisa ukuhlala kuyo imfundo ingathinyaka. Uma sibheka umugqa wokuqala ofundeka ngalolu hlobo, ngilangazelela ukudepha-kwelenjulo, nomugqa wesishiyagalombili ofundeka ngalolu hlobo, ngilubalubela ukugxila-kwelenjulo. Le migqa iyefana. Ngakho-ke ngivumeleni bafundi nani badlengani bami ukuthi ngithi le migqa iyimpindwa ngoba iyefana. Impindwa yini? Impindwa
amagama imbongi ewasebenzisile afanayo. Kungase kuqaleni komugqa Lord kwebinza noma ekugcineni kwebinza. Bese athi omunye usho kanjani umem ukuthi lamagama ayafana ngoba emgqeni wokuqala sithola igama lokuqala elithi ngilangazelela, kanti emgqeni wesishiyagalombili sithola igama lokuqala elithi ngilubalubela. Lamagama womabili ashinte yodwa, angomqondo ofana, asho into esenhliziyweni yembongi, ethandwa yembongi, achaza isifiso sembongi. Igama lesibili kule migqa yomibili lithi ukudepha emgqeni wokuqala, kanti kulo mugqa wesishiyagalombili lithi ukugxila. Yebo, ukudepha ukujula, kanti ukugxila ukuhlala ungaphazanyiswa lutho. Nanoma asho izinto ezimbili ezingafani, kodwa ake sithi imbongi ibihaya lenkondlo, lokho kuyawenza umgqumo omnandi. Igama elifanayo kule migqa yomibili yileli elithi kwelenjulo. Lapha phela siyayazi injula. Injula isho ubude okushona phansi emathunjini omhlaba. Okubalulekile ukuthi le migqa yomibili iyimpindwa, yenza umgqumo omnandi. Le migqa yomibili igqamisa isifiso sembongi ukuba ifunde ijule, ukuba ihlale emfundweni ingaphazanyiswa lutho. Umugqa wesishiyagalolunye, ngizinze ekujuleni kwenkululeko yomphefumulo. Kulo mugqa wesishiyagalolunye nomugqa wesishiyagalombili sibona ukuphindaphindwa kwegama elithi ukugxila negama elithi ngizinze. Lamagama asho into efanayo, asho ukuhlala phansi ungaphazanyiswa lutho. La buyabonakala ubuhlakani bembongi ekutheni kungani khethe igama elithi ngizinze negama elithi ukugxila, ngoba lawo magama lawo ayafakazelana negama elithi kwenkululeko. Angithi inkululeko ukungabikho kwezihibe, kwezingqinamba, kwezinkinga. Yingakho imbongi ifuna ukuhlala emfundweni, ngoba lapho ayizukuthola izinkinga. Kwazise ibisishilo ukuthi ifuna ukuzinza, ifuna ukugxila. Umugqa weshumi, ngizinze ekuthuleni ngijabule unomphela. Uma izinkinga zingekho, lowo muntu lowo uba nokuthula. Yingakho imbongi isebenzise lo mugqa weshumi, yakhetha amagama ewakhethile kulo mugqa. Ukujabula, ukuba nentokozo, ukuba nemfudumalo enhliziyweni yakho. Imbongi yase ikhetha igama elithi unomphela, ukuchaza into engapheliyo, ukuchaza ingunaphakade, ukuthi le njabulo nale ntokozo efuna ukuba nayo ngenxa yokuthi ihleli endaweni enethezekile, lapho izokwazi khona ukufunda ijule. Ayinawo umkhawulo, ayizukuphela, iyohlala ihlezi naye njalo nje. Umugqa weshumi nanye, ngifunda ukudonsa amanzi ezinkalweni. Imbongi ikhethelela gama elithi ezinkalweni, ukuchaza ethafeni, eqeleni, esigangeni, uchaza indawo lapho kungenalutho khona. Imbongi ithi ifuna ukufunda ukudonsa amanzi endaweni engenalutho. Kusho ukuthi lo mugqa ugqamisa ukuthi imbongi izimisele ukuthi ifunde kuze kweqe, ilusebenzele ulwazi, iyisebenzele imfundo. Umugqa weshumi nambili, ngikhephuzela uhlaza, ubusika nehlobo. Imbongi ikhethelela gama elithi ngikhephuzele, ukuchaza ukuyikazela. Siyalwazi uhlaza,
utshani obuluhlaza. Imbongi la ichaza ukuthi izovunula uma ithi izokhephuzela uhlaza. Uma phela isithi ngizokhephuzela uhlaza ubusika nehlobo, ichaza ukuthi iyokhephuzela uhlaza, iyovunula njalo, iyovunula unomphela, iyovunula ingunaphakade. Ukube nje besivunyelwe ukusebenzisa ulimi lwasemgwaqweni, besizothi nje imfundo kanye nembongi, abantu baku-same WhatsApp group. Umugqa we-13, ngizwe imvunge yemvelo ivungama. La sibona ifanamsindo emagameni amathathu alandelayo. Imvunge yemvelo ivungama. Leli fanamsindo ngu-MV egameni elithi mvunge, ngu-MV egameni lesibili or lesithathu elithi yemvelo, no-V egameni elithi ivungama. Leli fanamsindo ligqamisa injabulo empilweni yembongi, ngoba imvunge ngumsindo osamculo ongezwakali kahle ukuthi uthini. Ukuvungama kuchaza umsindo ophansi, ungezwakali ukuthi umuntu uthini. Ngesiboneke, nanoma kuthiwa le misindo ayizwakali ukuthi umuntu uthini, kodwa la ngaleli fanamsindo imbongi igqamisa umuzwa wenjabulo, kwazise phela isiphumelele, isiyikazela imvunulo eluhlaza, ubusika nehlobo. Umugqa we-14, ingoma kaqinadolo nethemba elizayo. Leli gama elikhethiwe elithi kaqinadolo liyibizo ngqobe, lichaza ukumisa isibindi. Ukukhethwa kwaleli gama kugqamisa ukuthi imbongi ayisenaluvalo. Kusho ngani ukuthi imbongi ayisenalo uvalo? Sisho ngoba imbongi ikhethe igama elithi nethemba, elisho into umuntu akholelwa ukuthi izomphumelelisa. Ngakho-ke imbongi ayisenalo uvalo, isiyazi ukuthi imfundo izoyiphumelelisa kusasa. Yingani ngikhuluma ngegama elithi kusasa? Ngoba imbongi ikhethe igama elithi elizayo, elikhona kuwo wona lo mugqa. Ake manje sifinqe sihlaziye kuleli binza lesibili. Imbongi igqamisa isifiso sayo ekutheni ihlale izinze, ingaphazanyiswa lutho emfundweni yayo. Imbongi ifuna ukuba kungabikho zihibe nazinkinga, ifunde, igogode, ukuze izokwazi ukuba nemfudumalo engenakuphela enhliziyweni yayo. Imbongi izimisele ukulusebenzela ulwazi noma ukuyisebenzela imfundo yayo. Imbongi ithi ifuna ukudonsa amanzi ezinkalweni. Kuchaza ukuthi lapho kungenalutho khona, imbongi ifuna ukwenza utho. Lokhu kuzimisela ekutheni ithathe into engelutho iyenze utho, kuzokwenza ukuba kube nomphumela omuhle. Imbongi igcine isithola iziqu zemfundo ephakeme. Yingakho ikhethelela gama elithi izokhephuzela, ukuchaza ukuthi izovunula phela imvunulo yakomfundo. Savunule injalo, kuyobungazwa kube nenhlokomo, izwe imvunge ezoletha amandla amasha, agqamisa ukuthi isizophumelela kuyo yonke into eyenzayo. Ibinza lesithathu,
Umugqa we-15. Ngilangazelela ukudepha okujulile. Bese sichazile ukuthi umugqa wokuqala kulamabinza womathathu uyimpindwa, yize imbongi isebenzise ubuchule yasebenzisa amagama angefani, kodwa lawo magama anomgqumo noma aletha umgqumo. Siyazi-ke, siye sithi umgqumo omnandi, ukulangazela, ukufisa, ukudepha, ukujula. Ngakho-ke siyazi ukuthi imbongi ifuna ukufunda igogode, ifunde ijule. Umugqa we-16. Kulezo zimpande zemingamanzi ngicule. Siyazi sonke imbongi ikhethe igama elithi zimpande ukugqamisa nokungathekisa imfundo. Yakhetha igama elithi ngicule ukuchaza ukwaneliseka. Imbongi izokwaneliswa ile mfundo ejulile. Umugqa we-17. Ngivunulise ubuchopho ngohlaza. Igama elithi ngivunulise lichaza ukwembatha ngokwendabuko, kanti igama elithi ubuchopho lichaza ingqondo. Ukuvunula kwengqondo kuchaza ukukhalipha kwayo. Ingahlala kanjani ingqondo yembongi ingakhaliphi? Ngoba kwelenjulo kunenkululeko yomphefumulo, kunokuthula, kunenjabulo engapheliyo. Umugqa we-18. Lwamaqabunga ayonginqwambisa okweqhawe. Siyazi amaqabunga shisho amacembe. Imbongi ikhethe igama elithi amaqabunga ukugqamisa ukuhloba ngento eyikizelayo. Amaqabunga ayayikizela, ayakhephuzela, ikakhulukazi uma kunomoya. Lana-ke phela ayikizeliswa yini? Ayikizeliswa ukuthi lo muntu owagqokile le mbongi ehlobe yavunula ngawo inemfundo ejulile etholakala esizibeni utatalambu naso esijulile. Imbongi yakhetha igama elithi ayonginqwambisa elisho ukuvunulisa. Shilo phambilini sathi ukuvunula noma ukuvunulisa ukwembatha ngokwendabuko. Ake sibone ukuthi imbongi imbathiswa ngokwendabuko kanjani. Okweqhawe lelo igama elilandela igama elithi ayonginqwambisa. Liyini kanti iqhawe? Iqhawe ngumuntu ohlabene empini. Yiyiphi lempi imbongi ehlabene kuyona? Yimpi yepeni, yimpi yosiba, yimpi yemfundo. Umugqa we-19. Kuleyo mithombo yeziziba ngingaphinde ngome. Lo mugqa imbongi igqamisa ukuthi le mfundo eyibabele izothi ingayithola ingaphinde idinge olunye ulwazi olundlula lolu. Izokwaneliseka, izogculiseka. Umugqa wama-20. Ngigiye ngiqephuze ngosiba lakwangqondonkulu. Imbongi la ikhethe igama elithi ngigiye elichaza ukusina. Yakhetha igama elithi ngiqephuze elichaza ukuthi ngenkathi usina kusuka uthuli lubheke phezulu. Imbongi yakhetha igama elithi ngosiba elichaza ipeni lokubhala. Imbongi yakhetha igama elithi kwangqondonkulu, kuyigama eliyibizo ngxube elichaza indawo lapho kutholakala khona ochwepheshe, abantu abanolwazi olunzulu. Umugqa wama-21. Ngiqotha uphoko nokhothe lwendlela.
Imbongi iyikhethelelagama elithi ngeqothe, elichaza ukugaya okumile kube yimpuphu. Imbongi yakhetha igama elithi uphoko, elichaza izinhlamvu ezigayingiwe zaba yimpuphu. Imbongi yakhetha igama elithi nokhothe, ukuchaza impuphu yezintanga egazingiwe. Imbongi ngalomugqa igqamisa ukuthi ulwazi elutholile emfundweni yalo iyoluphatha lube umphako wendlela ukuze ikwazi ukuledlulisela kulabo abangumndeni wayo, kulabo ehlobene nabo, mhlambe labo ephila nabo emphakathini. Umugqa wama-22 nabazukulu badle kuchitheke inyongo. Sesiyabona-ke ngalo mugqa ukuthi lo mphako imbongi efuna ukuwuphatha owabazukulu. Umzukulu yingane yengane yakho. Kulo mugqa sithola nesimo sokukhuluma esithi ukuchitheka kwenyongo. Lokho kuchaza ukungqebeleka uhlale kahle, okuchaza ukuthi imbongi inesiqiniseko sokuthi ngale mfundo ezobe iphethe njengomphako izothi ingayichathazela abazukulu bayo, nabo bazodla basuthe, baphile kahle, mhlawumbe bafane nayo. Umugqa wama-23 bafinye ngendololwane bethabile. Nalapha sithola isimo sokukhuluma esithi ukufinya ngendololwane, esichaza ukudla inyama enonile ubuse. Siphinde sithole igama elikhethwe yimbongi elithi bethabile, elichaza ukuthi bejabule, bethokozile. Balingani bami nani bafundi, angigeqi magula angemuki. Umfundi nothisha mabahlale phansi, basonge, bagoqe, bafinqe umqondo osobala waleli binza lesithathu. Ngiyabonga, niyathandwa, nisale kahle.